Sibingelele mbukeli weSiyaviva TV1 igama lami ngingu-Andile MC Pholobase wakangcobo. Udaba esivula ngalo eindabeni zeSiyaviva TV1 Umnomzane Thami Ntuli ongushlalo eqembini lenkatha eKZN uye wakhwela wadilika kumongameli noma kuloyo owaye umongameli wezwe laseNingizimu Afrika ubaba uJacob Zuma. Uthe uJacob Zuma usemdala ishipolitiki yakhe isikhomba ukuba yande ngokuba umculi. Akukho okufanele kukhathaze amaqembu ezepolitiki ngaphandle kokuthi umsholozi umuntu nje oseziculela nje. Natal, but to me, I don't think political parties should feel any threat that now that there is this JZ in Mkhonto versus a party because of the spear. And then you think he's convicted. I don't think so. In fact, he is not Paul. I know that this for Saul was then converted to Paul and did something different. But for JZ, it's still JZ who's a singer, who sings very well, who dances very well. But when it comes to what people have benefited during his tenure, I don't think there's something they can expect much more better when he's now at the center of Umkhonto season, because now I think he's getting even more older and weaker. Kusenjalo umnomzane Joseph Mathunjwa ongumongameli wenyunyane yabasebenzi AMCO ukhala ngendida nokwenzelela phakathi kwaloyo owaye umongameli wezwe laseNingizimu Afrika umnomzane Jacob Zuma kanye naloyo obusa njengamanje umnomzane Cyril Ramaphosa. Uthi umongameli uCyril Ramaphosa uzihlalele nje kusofa unethezekile akagxibho umuntu onxiwa nkulu kuyabajabulisa okwenzakala eNingizimu Afrika nginkathi kubusa umongameli uJacob Zuma nokho noma kwafa abantu emsebenzini kodwa ngathi kuningi ukucindezeleka nempi eyibhekiswe kumsholuzi ongangokuba lo okhona njengamanje bamyekelela noma izwe libhubha ngoba banezinjongo zabo. Lalela inkulumo kaMnomzane uJoseph Mathunjwa ongumongameli wenhlangano noma wenyunyana yabasebenzi iAMCO. Andikubuse la bekuphethe ubaba uZuma la lesikhathi kubulawa abasebenzi uyena beka upresident, right? Bathe abelungu abantu abasamfuni kuze ama-rating agencies irandi lashona phezulu batshela abantu bathi banga-invest country ayikho right, le government iyabheda kwasha kwacima bamkhiphe ebusuku. Kodwa mawungabheka ngaleso sikhathi ukuthi i-country beyinjani as compare manje iwese ngoku. So manje waphuma uZuma ubaba uZuma ebusuku savuka kuthiwa hayi akasekho e-Union Building. Namhlanje ayikho into esebenzayo la eSouth Africa kodwa lo baba uhleli lapha yana ama-rating agents awakhulumi lutho ngaye. Akunazo elinyenyezayo phesheya lithi South Africa is not good. Bonke bathi the country is very good, come and invest. Yingoba i-agenda akuphathwanga i-agenda yakho neyami, kuphethe i-agenda yongqowa. Siziyeke lento singafuni ukukhuluma ngazo kodwa ke siyakhuluma ngazo ngoba ziyasi-affecta. Abalandeli begcukamelisha abebesemdletsheni emcimbini lapho igcukamelisha ebelithi ligubha khona iSong of the Year bazwakale bememeza uLwah. Igcukamelisha laphendula lathi uyeza. Ngapha izinkundleni zokuxhumana uLwah ubonakalelele sakucobeka sakujabula ngendlela engaqondakali kwakhomba indida enkulu ukuthi angawuthameli lo mcimbi. Uzwakale ke eyiphawulela ngokuthi imicimbi yamahala akayihambeli ngoba naye ngeke abiza abaculi mahala. Uma efonela uMthandeni Mangqele
igcokama elisha aliphenduli kunalokho ucingo linikezela kumagidangoma alo. Lalela uLwah Ndlunkulu ekhuluma ngalolu daba oselishiye abalandeli abaningi ezinkundleni zokuxhumana bedidekile. Ngizocela umethuleka nazi inkosi imeya ejozini. Sizoshaya ingoma khulekana. Sizobhula ihawu. Eveza manje. Hayi mafowethu umlando Angazi mhlawumbe abanye abaculi badlala mahala mina ngidlala mahala. Ngoba akekho umculi engiyoke ngimcela ukuthi azongidlalela mahala. Kanti awukho emdletsheni. Awuyile emdletsheni. Awuyini emdletsheni. Awuyangangani emneneni. Kanti kukithi Nina niyangangani ngoba ni busy la ku Instagram. Ikuphi la ku Facebook. Angazi buzana Mthandeni ngoba ngizamile ukumfonela akaphendula ifoni yami. Ema ngimfonela shothi unika amagidangoma akhe ifoni. So mina ngincenge uyoperforma mahala emdletsheni. All right? So ngalokho engibuza uLwah Ndlunkulu mina wenkabi records. So kufanele ngibuze mangingayanga emcimbini enkabi records ukuthi hawo Ndluks why ungayanga. Angiculi mahala. Boxa kwasana. Siphethe ngodaba lokuthi uDokotela uFreeman unxusa bonke abantu abaxakekile nabasweleyo ukuthi bengalibali usuku la ngomhla ka20 enyangeni kaJanuary ukuzothola usizo lamahala. Lezi indaba benizifundelwa uMC Polobus kanti zixhaswe uDr Freeman. Lalela uzwe kabanzi ekuyikona kona okuzobe kwenziwa ngomhla ka20 kubo bonke abantu abanezinkinga ezahlukahlukene. Mlaleli, mbukeli, khumbula ukuphawula kwakho ikona okumqoka futhi okubeka izindaba zeSiyaviva TV1 eqhulwini. ISiyaviva TV1 kwethulela umncintiswano wokuwina isamba sika 20,000 wamarandi. Ungabisapholisa amaseko zama inhlanhla njengamanje. Thumela igama elithi Siyaviva ku 31675 noma ikangaki ukuze uzibeke emathubeni amakhulu alomncintiswano. iSMS sibiza u150 kanti ama-SMS amahala awasebenzi. Sicela nibukele ke nemphumela njalo ngolwesihlanu ebusuku ngo8. Mhlawumbe ungase ube ngokhethiweyo kulabo abaseke bavota bese uphiwa isipho. iSiyaviva TV1 ibeka wena phambili.